Asibingelele bazalwane igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu nakulesi sikhathi sanamhlanje. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngu-ST wakwaDlamini. Yes, sesikhona khona la kwi-platform yabazalwane. Be greeted bazalwane. A reminder, mhla ka-25 October sizobe sisedlamini multipurpose lapha na eSoweto. Yo, memengani bazalwane bami. Great men of God, they will be there, generous. So you are all invited, Basubam. For today, angikho ngalokho namhlanje egameni likaJesu, but nje yithi angifakele emphasis egameni likaJesu Kristu. Siyanibingelela nonke ke KZN, Eastern Cape Limpopo. Hey, kunomunye umzalwane lapha na ose China. Othe ucela ngimbizi lapha na eChina. Ngithe mangilichecka leli gama hayi mina liyangihlulela leli gama ukulubiza ngizama ukuchecka la leli gama lomzalwane le olapha na eChina but nje nakubo bonke abazalwane balapha ko China America kuphinda kuphi la kukhona bonke abazalwane memekani bazalwane ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. This is a Christian platform. If you are a believer and you are here, I give you an assurance. You are in a very right platform because this is the platform whereby we talk about izinto ey'thinta abazalwane, izinto ey'thinta ibandla, kanjalo-ke nezinto ey'thinta umphakathi kancane there and there, but 90%, 95, 99% ezinto ezikhulunywa la izinto zama-Christians, izinto zebandla, izinto zikaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ke bazalwane. Namhlanje we are joined by igest yethu efike ukuqala la namhlanje. Angithatha lithuba ngimamukele kanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mfundisi wami, ninjani? Siyaphila kakhulu mfundisi wami, inkosi siphethe kahle, singezwa nini? Hayi, sibonga nje uNkulunkulu ukuthi usasigcinile nomusa wakhe uphezulu kwempilo zethu mihla namalanga wonke. Sibonge man of God. Thank you so much man ukuthi ufikela uzosivakashela. Thank you so much mfundisi wami. Siyambonga uNkulunkulu ngawe nakulesi sikhathi sanamhlanje. Mhlawumbe nakulabo abaqala ukukubona mfundisi wami uma ungasipha nje nawe i-introduction yakho. Okay, mina igama lami ngumutlatsi isibongo ngwakamuledi. Okay. Ngizalwa eMpumalanga eBalford. Okay. Ngisindiswe eAssemblies of God. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Ndebalekile nje ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Mfundisi wami siyabonga man kakhulu man. Thank you so much for coming mfundisi. Kudala lokhu sixhumana sizama ukutholana kulokhu kuyalena le namhlanje inkosi siziyasenzela kumusa. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Mfundisi wami usesuzi introduceile wasipha igama lakho. Ngiyazi ukuthi kuningi singakhuluma ngakho kodwa ke uNkulunkulu siyamkhola ukuthi uyosidirector ngendlela efaneleyo ekuthenini ukuthi yonke into ezoyikhuluma la ukhona loyo ekumele ayithole. Mfundisi wami, ngaphandle ukumosha isikhathi, ngiyathanda vele singene straight enkulumeni yethu okanye entweni esihlanganise lapha namhlanje. Wakwa sibhalela ke ubufakazi bakho nanezinto nje oye wadlula kuzona kodwa ke ngizothanda ukuthi ngikuqalise ngala inhliziyo yakhe efisa ukuqala khona egameni likaJesu. Unobufakazi ofisayo ukubushare nathi lapha namhlanje and then ke thina kuyothi isikhathi siqhubeka and then sibe nayo into ke kulokhu ukuthi sibe sikufaka emfundisi ekuthenini ukuthi hayi no la sizwanga kahle sicela ukubuzwa la sizwanga kahle. Mfundisi wami, uhambo lwakho noNkulunkulu mhlambe nje ngizokuqalisa lapho usindiselwe Assemblies of God, usindiswa ushunyezwa ubani ekusindiseni kwakho and wahamba noNkulunkulu iziphi lezinto ohlangabezane nazo mhlawumbe ezinye uhlangabezane nazo ungakasindiswa nezinye ohlangabezane nazo usindisiwe wahamba noNkulunkulu kwaze kwaba yila okhona namhlanje. Okay, ithi ngicale lana ke Yes.
Baba Dlamini. Okay, ithi ngiqale the background ukuthi ngi-end up ngisindiso kuyenzakaleni. Njengoba bengisachaza ukuthi ngizalwa eMpumalanga eBalfoto. Njengoba bengizalwa eBalfoto, ngizalwa uMoses Muledi, ubaba lo ongizalayo. Bese umama wami ongizalayo uKhosi Musiya. Ngizalwe nge-1996 nge-1st zika April khona ngale Balfoto. Nakhona ngikhuliswa ubaba nobaba omncane. Umama wahamba ngenxa yokuthi wayehlukunyezwa ugogo lozala ubaba. Wayehlukunyezwa ugogo lozala ubaba. So umama wa decide ukuthi angishiye nobaba, ngakhuliswa ubaba. Ithe mangikhuliswa ubaba mi lo ongizalayo, impilo yakhe kakimpilo beka change abafazi njengempahla. So kakimpilo kade bekayiphila ke leyo ke. Beka change abafazi njengempahla. Thola ukuthi kule week leli ilo mama lo, thola ukuthi ilo mama lo, thola ilela ilo mama lo. So ngenxa yokuthi ngaleso sikhathi leso kakuningi nje kakenzakala. Okunye futhi ngangikubona emahleni ami okakenzakala ngaleso sikhathi leso ke. So kayenzakala ke ukuthi ubaba ajike esibhedlela. So ithe ubaba makajika esibhedlela, into eyayenzeka nje kuphela once wahamba waye esibhedlela, ugogo lo ozala ubaba bekanokungithatha ngizohlala naye. Bekanokungithatha ngizohlala naye if ubaba once wayongena esibhedlela. So aphume futhi ubaba ke esibhedlela, ugogo ubaba aphinda ngilande futhi kugogo. Ngichubeke ngihlale naye ke ubaba ke. So ekuhambeni kwesikhathi ubaba aphinda abuyele futhi esibhedlela. Ithe makabuyela futhi ubaba esibhedlela, bekaseka bosombona ukuthi vele sekagulela vele ukufa ngaleso sikhathi leso. Kayenzakala ke ubaba abize umalume, anibe basebenza bonke. Asazwana nomama bebasebenza bonke. Kayenzakala ukuthi acela umalume ukuthi umalume ezazongilanda size ngale eHeidelberg eSekerbos esibhedlela. So wangilanda ke umalume ke, ngahamba ngayobona ubaba esibhedlela. Langa la khona ngangiqala ukubona ubaba ngaleso sikhathi leso, kuleso simo lesibheka kuso ngaleso sikhathi. So langa la khona akazange akhulume mangiqala ukuyombona, akazange akhulume mangiqala ukuyombona. So umalume abesekathi asambe ngiyokubisela endlini. Okay, wangibisela endlini ke. The following day yakhona ke wabesekathumela ifriend yakhe ukuthi izongithatha. Okay, yangithatha ke ifriend yakhe ke, sabuyela futhi ke esibhedlela ke. Ngamthola ukuthi sekayakhuluma ke ubaba ke. Ithe mangimthola ukuthi sekayakhuluma ke ubaba ke, ithe makakhuluma imessage yakhe ewangishiya nayo, imessage yokuthi mangikhula ngingafani naye, mangikhula ngibe indoda elungile, ngibe indoda ewumehluko, ngingayenzi izinto lezi yena bekazenza. Ithe emva kwalapho ke ifriend yakhe yabe seyithi asambe, sahamba ke. The following day yakhona ke ngathola imessage yokuthi ubaba sekandlulile emhlabeni. Ngaleso sikhathi he was very painful. He was very painful ngaleso sikhathi. Kakungekho lula ngaleso sikhathi leso because kakumuntu ngangibonde naye kakhulu. Kakumuntu engangibonde naye kakhulu nobaba, so ngangijwayele yena futhi kakhulu ke. Ithe after sekashonile ke ubaba ke, ngahlala nobaba omncane.
ya ubaba umncane kakumuntu naye wayenginakekela kakhulu. Kakumuntu wayenginakekela kakhulu. Nethe ukuthi yena bekangiphilisa ngemali yokuganga. Ya bekangiphilisa ngemali yokuganga. So ukuze ngibe right ngifane nabanye abantwana yedwa ukuthi ahambe ayoganga ukuze ngifane nabanye abantwana. So ukuganga lo bekakwenza kakumuntu wayedila nekhopha. So njengoba kakumuntu wayedila nekhopha ngaleso sikhathi lesi ke so wayengenzela yonke into. So kayenzakala ukuthi aboshwe ke ubaba omncane ke. Ithe makaboshwa ubaba omncane ke okay before azoboshwa kakenzakalani ke lapho ke ne ngathi wayebuya Heidelberg angithengele ukudla ngaleso sikhathi. I think wayengithengele iKFC ngaleso sikhathi. So ithe makafika ke endlini angithengele ukudla lokhu ke afika nako ke naye kunegama walikhuluma naye. Legama leli walikhuluma wathi yena uyangithanda uzohleza ngithanda ngaso sonke isikhathi. So wakhuluma wathi makufika abantu la ngicela ubavulele. So ithe ngaleso sikhathi leso ke kanti ukhuluma nje kanti kuzofika amaphoyisa. Mawafika amaphoyisa ke ngavula ke ithe mangivula ke amaphoyisa la ngala khona ke wabona nje ukuthi mawanoka anoka ngathi vele uyabona nje ukuthi khona umuntu abamfunayo uyabona. Yeah so ithe mawangena ke amaphoyisa ke mangikhumbula kahle wangishaya ngempama. Ithe babangishaya ngempama la ngala khona ke nga collapse. Ngabe sengivuswa umakhelwane khona lapho. Ngabe sengivuswa umakhelwane. Ithe mangivuswa umakhelwane ke ukuthi bamthathe nini ubaba mncane angisakukhumbula ukuthi bamthatha ngobani isikhathi because mangikhumbula kahle ukuthi kakusebusuku babamthatha vele. So lo makhelwane lona wangikhapha ukuthi siyombona ke epolice station eMaselini bala ke ukuthi simbone bathi ngiyombona ecourt. Okay mase ngiyombona ecourt ngangihamba neclass teacher yami. Le class teacher yami lena yayingifundisa and le class teacher lena yayizwana nobabami. So iyona yangikhapha ukuthi siye court. Ithi mayingikhapha ke ukuthi siye court ke sahamba nale class sayihamba nale journey nale class teacher yami. Bathi remind bathi basibuye nge Wednesday yakhona sabuyela futhi ke ithe mase sibuyela ke kabe sebaya ukumsentenza kwabo ke ubaba omncane ke ukumgweba kwabo ke. Ithe babamgweba ke ubaba omncane ke I had ukuthi ngisuke ngale Balfour ngize ngapha eHeidelberg. Into yangiletha ngapha eHeidelberg bengizofuna umamami ongizalayo. Kathola ukuthi umamami ongizalayo kathatha isikhathi ukuthi ngimthole. So ithe mangifika ke ngafikela ke komunye umama so bathi umama Shabalala ngafikela kuye ngahlala nalo mama loyo ngahlala ke nalo mama lona naye lo mama wa end up wandlula emhlabeni naye lo mama loyo. Wa end up wandlula emhlabeni lo mama lona. So khona esinye isikole ngangifunda kuso eseTsakane. Igama lalesikole abasibiza bathi iMatsidiso. IseTsakane. Anithi mina isikolo la ngangifunda khona eBalfour ngagcina ka grade 4. Ngagcina ka grade 4. Ngenxa yokuthi ukusuka kwami lena vele ngangizofuna umamami. So nga khona esinye isikole basibiza bathi siseTsakane seMatsidiso. Ithe mangifunda lapho kuleso sikole. Okay ukuze ngiyofunda lapha eMatsidiso ngangirecommendwe iclass teacher yami le yayizwana nobabami. Iyo yayingirecommenda lapho ngafunda lapho ke. So there's a friend yami engangifunda naye lapho eMatsidiso igama lakhe Bokunhlanhla wakadludlu. Mina ngangifundele nomsebenzi wokubhika. Ukubhaka izinkwa yena wayifundele icarpentry.
so sasi close kakhulu ngaleso sikhathi leso nale friend yami besi close kakhulu end up ngahlala nakubo futhi ke ugogo wakhe angithanda nabo mamncane bakhe bangithanda so bangitreata njengomntana walapho ke bangitreata njengomntana walapho ke ngahlala kulelo khaya leli ke khona khawunhlanhla so ithe masichubeka silibele siya lapha esikoleni uNhlanhla ke so ithe mangilibele ngihlala naye la ngihlala khona khawunhlanhla ke ne libele ngihlala khona ke kumnandi kuyonke into ke ebusuku balapho ke before siyolala ke noNhlanhla ke sahamba sayolala ke masokumele ngavuka kuqala mina ukuthi ngithi ngiyomvusa ukuthi sihambe sesikolweni mangimvusa sesikolweni mangithi ngizama ukumvusa thola ukuthi akasavuki ngizama ukumvusa thola ukuthi akasavuki bakubizwa iambulance ke ambulance ifike mayifike ambulance ke ba confirm udala umuntu akasekho emhlabeni lo muntu akasekho emhlabeni langa lakhona was very painful ngaleso sikhathi I was very painful because ngafila ngathi yimi owalezo iqalekiso lezi na ukuthi wonke umuntu osondelana nami uyafa ngapha uqale kandlula ubabami ngapha kaboshwa ubabumncane uyayibona manje so kakenzekala yonke lenyakanyaka ngaleso sikhathi ke end up ke ngithi ngiyasuka ke khawunhlanhla ke sengihamba ngiyohlala ke but ugogo wakhona wayengafuni ukuthi ngihambe but I had ukuthi ngihambe I had ukuthi ngihambe ke ngahamba ngihlala khona eindaweni kusisikhathi benginokuhlala even nasestradeni so ithe mangilibele ngihamba ngihlala ke kunomunye ubaba onebaker igama lakhe uBongani Nkosi bese engipha ibusiness partner yakhe kaku uOpa wakamfukeng okay ukuze ngiqala ukwazana noOpa kamfukeng ngaqala ngazana noBongani Nkosi so labo baba laba bayithu badlala ipart enkulu kabi kimi badlala ipart enkulu kabi lo baba lo uOpa wangifundisa ukubeka isinkwa ithe makangifundisa ukubeka isinkwa mangilebele ngichubeka ngiya kuye okay before ngiqala ukuya kuye wayengafuni ukuthi ngingene because wayebona ukuthi ngisesemncane so wangibuza wathi mosu sesesikolweni akwazi ukusebenza la ngathi kuye noma even nasesikolweni ngayeka just ukuthi ngizosebenza the reason why ngangifuna umsebenzi is because bengifuna ukuyobheka ngikwazi ukuyobhesi ngangifuna ukuraise imali ukuthi ngikhona ukuyovakashela ubabncane eprison so ngangifuna ukuraise imali ukuthi ngikhona ukuyovakashela ubaba omncane eprison ngaleso sikhathi leso ke so ngachubeka ke ngiya kulo baba lona ke uOpa angifundisa ukwenza isinkwa ngagcina sengikwazi ukwenza isinkwa ke ithe mase ngikwazi ukwenza isinkwa ke I had ukuthi nalapha eMatsiliso ngisiyeke isikolo I had ukuthi ngisiyeke lo baba lo wangifundisa ukwenza isinkwa uOpa wangifunela umsebenzi ePick n Pay eHeidelberg ngasebenza khona eHeidelberg ePick n Pay ithe mangiyoqala ukusebenza ePick n Pay khona ePick n Pay bangifuna irecommendation letter okay esikoleni la eMatsiliso bengifunda khona bangenzela leyo recommendation letter leyo ke ithe mase bangenzela leyo recommendation letter leyo ke ngasebenza okay ukufika kwami ke ePick n Pay ngafika ngumuntu oyenza isinkwa nama rolls ekhambeni kwesikhathi bangishifta ngale sinkweni ngasithola sengenza amakhekhe emishado noma birthday noma baby shower ngasithola sengenza lawo makhekhe lawa ke so khona lapha ePick n Pay khona umunye ubaba wayisupervisor igama lakhe kaku uMzimeni wakangubani uchamuka ngale KZN eMsinga
uyena wangifundisa ukubhika ukwenza amakhekhe emishado noma birthday. So naye sewandlula naye emhlabeni ngachubeka ngasebenza khona lapho ePick n Pay end up ngaresign ke ePick n Pay ngayosebenza eSpar. Mangifika eSpar ngasebenza kahle bangithanda wonke umuntu wangithanda. So ithe mangilongichubeka ngisebenza eSpar ngichubeka ngilibele ngisebenza khona lapho eSpar ngasebenza ngelinye ilanga ngangichayisa ithe mangichayisa ngithi ngendlini la ngihlala khona mangendlini la ngihlala khona kunabanye abazalwane ebase Assemblies of God kule strata lesi engangidlula kuso babehlome itende lapho njengoba bebahlome itende lapho kunomunye ubaba walapho khona Assemblies of God igama lakhe bathi ubaba umsebenzi uNdaba umfundisi manje so wama eminyangweni wetende makama lapha eminyangweni wetende abalance ngensimbi yetende so makabalance ngensimbi yetende so kanti ngizondlula kuleso strata leso la bebahlome khona itende wangibiza lo yababa ethe makangibiza lo yababa ngamrejecta na following day yakhona waphinde wangibiza ngamrejecta Sunday yakhona mangichayisa waphinde wangibiza ke ngaya khona lapho kuye ke wangibamba ngesandla ithe makangibamba ngesandla khona umunye ugogo bathu ugogo Radebe wayengihlalisa celeni kwalo gogo loyo uRadebe ugogo Radebe wathi langa lakhona manje imuzwa kahle wathi sesingaluyisa letende nanga umuntu besomlanda wathi sesingaluyisa letende nanga umuntu besomlanda okay achubeka shumayele ke ubaba umsebenzi uNdaba mangikhumbula kahle wayeshumayela I think mangikhumbula kahle iscripture wayeshumayela ngaso is Deuteronomy chapter 18 iscripture wayeshumayela ngaso laphana akhuluma ngazi izinto ezifana nabo madlozi so akhuluma athi umuntu ungakufaka ezulwini uJesu akusidlozi lakhe lingakufaka ezulwini uJesu umuntu uzokufaka ezulwini so wayivule kulesa scripture lesana ku Deuteronomy chapter 18 ithe emva kwalapho ke wabiza ialtar call ithe makabiza ialtar call ngaba umuntu oqala ke ogijima uyaphambili ke ithe mangiyaphambili ke ngamvuma uJesu abe inkosi yomsindisi empilweni yami emva kwalapho ke ngachube the following day yakhona ngabuyela emsebenzini ithe masengibuyela emsebenzini khona la ngisebenza khona ke ngabona ukuthi isimo sisafani manje bonke abasangifuni manje bonke manje ke sengumunye umuntu ngathi sengiyisilwane kubo manje ke emehleni abo ke okay ithe mangilube ngichubeka ngisebenza ke and kaba nenye intombazana yangiprovoke leyo ntombazana le ntombazana yakhuluma amagama athize yathi mina ngislow lena angikwazi ukufunda uNkulunkulu ucalekisa umama amazala umntwana ofana nami kanti kune flower la eceleni kwami ngayidonsa leyo flower ngamthela ngayo ithe mangicede ukumthela ngayo ke leyo flower leyo ke ngaxoshwa emsebenzini wangiphelela umsebenzi ithe mawungiphelela umsebenzi ngakhohlwa ukuthi ngisindisiwe ngaya kule nkonzo bayibiza bathi St Join ngaya ithe mangiya lapha na ku St Join anithi before ngizosindiswa ngangifake intambo zabo so ithe mangiya khona eSt Join balibele babhizi bangifake emabhavini and sengikhohliwe ngaleso sikhathi ukuthi ngisindisiwe so balibele babhizi bangifake emabhavini balibele bangifaka le ntambo bachubeke ukuthi just ukuthi
le ntambo lezi zabo zingibuyisele emsebenzini. So ithe mase ngiphumile lapha eMabhavini sengithi ngibuyele endlini la ngihlala khona, ngadibana naye lo baba lo wayeshumayela, ubaba umfundisi umsebenzi uNdaba. So ngiyamtshela ukuthi emsebenzini bangiqoshile. Wathi kimi ungasuki enkosini. Once wacala wamkela insindiso, zikhona izinto eziso. Wangibuza ukuthi kuyenzakaleni, ngamchazisela istory. Wathi ngasuki enkosini. Ngapha ngisaphethe igubhu, ngapha ngisaphethe leyiwasho zabo lezo. So lewasho lezi bebanginikeza ukuthi ngibuyele emsebenzini, manje emsebenzini ngisigcobise la. Bese ngithi baba wethu osezulwini. Okay, ithe langa la khona ke mangiya emsebenzini, mangibuyele emsebenzini ngalo ke langa la khona mangilebele ngihamba la endleleni ngangilalele ingoma zika Dumi Kokstad. Ithe mangizilalela ingoma zika Dumi Kokstad ngezwe ukuthi man khona into ekhuluma nami ngaphakathi kwami, ngikhumbuza ukuthi ngisindisiwe. So kakosa ukuthi ngijike ngibuyele endlini la ngihlala khona. Mangifika endlini I had ukuthi ngichithe lamanzi, ngilahle lesiwasho. Ithe mangicela ukuzilahla lezo zinto ngachubeka ngaye emsebenzini. Ithe mangifika emsebenzini ke lo mlungu lona ke wathi kimi Mhlatse bebangiforced ukuthi ngikubizela amaphoyisa ngalento oyenzile. Kepha angifunanga mina ngenxa yokuthi ngiyakuthanda, ngiyakukhathalela. So into engizoyenza ngizokubuyisela emsebenzini, but angeke usebenzela, ngiyokuyisa kwenye indawo. So into engizoyicela before uzocala uye emsebenzini, mele ucala attend ama psychologist icala. So wayikhuluma izinto ezinjalo. So ngathi mina akusadingeki ukuthi ngibuyisele emsebenzini, sengizophila ngomusa kaNkuluNkulu. Okay, ithe mangiceda ke wanginika imali yami, ngabuyela endlini la ngihlala khona ke. Ithe mase ngibuyela endlini la ngihlala khona ne ngaphinde ngayenza njani, ngabuyela eAssemblies of God. Ithe mangibuyela eAssemblies of God ngilebele ngiyachubeka ngiyakhonza, ithe mangilebele ngiqhubeka ngikhonza, ngiyabona abantu enkonzweni bavukelwa umoya oyingcwele, kuvuka umoya oyingcwele, uyabona. So langa la khona ngangingaqondi ukuthi kakuyenzakalani ngaleso sikhathi. So there's a friend yami igama lakhe usicelwa kanzathi umfundisi naye. I end up ngimbuza ukuthi kuyenzakalani, why kenzeka izinto eziso, because anti kwabona mawusanda kusindiswa izinto eziningi awukakaziqondi, awukakazi understand anithi. So angichazisela ke ukuthi hayi kusuke kufike umoya oyingcwele, uyabasebenzisa le, uyathanda ngakhona umoya oyingcwele ke. Ngamhlupha lo mfundisi uNzatha ke, ngathi ngifuna ukwazi ngomoya oyingcwele. Angichazisele ngingabi satisfied. Bese kunomunye ubaba bathi uJera wakaMibya wayefundisa iBible study lapha enkonzweni. Ngimbuze naye ngomoya oyingcwele. Angichazisela. Ithe maceda ukungichazisela ke imake isense ke. Athi uyamfuna na umoya oyingcwele na? Ngathi ngiyamfuna. Ngifuna angisebenzise njengani. Ngasho njalo mina. Ngathi ngifuna angisebenzise njengani. The shock thing Mr Dlamini, into engakumangaza ne. Ngithe angikwazi ukufunda. Noma ngangena imessage la efonini yami, angeke ngikwazi ukuyifunda. I don't know how to read. Ithe after lo baba lo uJeri wakaMipa angamkelisa umoya oyingcwele khona lapha enkonzweni, ngazithola sengivula leli iBhayibheli, umoya oyingcwele wangifundisa izwi likaNkuluNkulu. Nanoma ngima ngishumayela, ungacabanga ukuthi ngiyakwazi ukufunda kanti angikwazi. So umoya oyingcwele ongifundisa izwi. Ithe mase ngiyidiscover lento leyo ukuthi
ngayidiscover ngani ngo-Acts chapter 19. Ithe mangidiscover ngo-Acts chapter 19 ngayochazisela omunye leyo mfundisi loyo uNzatha ukuthi uActs 19 okhuluma ngokuthi uPaul wafika ebandleni lase-Efesu and lo mfundisi uyazi ukuthi angikwazi ukufunda. Waba shocked wathi uyazi kanjani ngoba wena ukwazi ukufunda. Ngathi umoya engcwele ongitshelile ukuthi likhuluma kanje izwi. Ithe emva kwalapho ke ngamcela futhi umoya engcwele ngathi ungibizeleni evangelini. Yinto ekumele ngiyenze evangelini. Umoya engcwele ke wazambula kimi ke ukuthi ngiyenze njani ngihambe ngiyoshumayela ezikolweni. Ngahamba ngayishumayela ezikolweni. Ethe mangihamba ngiyoshumayela ezikolweni ngachubeka ithe mangilibe ngibhizi ngichubeka ngishumayela ezikolweni. Isikolo sokuqala engangicala ukushumayela kuso ilesikolo basibiza bathi Sithokomela. Isikolo sokuqala engangicala ukushumayela kuso ke lapho ke ngachubeka ngashumayela kwezinye izikolo ke ithe mangichubeka ngishumayela kwezinye izikolo ke ngambona uNkulunkulu angisebenzisa khona lapha ezikolweni. Bese ke khona lapha enkonzweni Assemblies of God kaba nomunye umkhulu bambiza bathi ubaba uMazibuko but naye sewandlula emhlabeni naye. Ubaba uMazibuko wayishumayela eprison. Njengoba wayishumayela eprison wangicela wathi ucela ukuhamba nami ukuthi ngimkhaphe. Langa la khona eprison bebayenze iChristmas yeyiboshwa. Langa la khona bebayenza iChristmas yeyiboshwa. Ithe mabayenza iChristmas yeyiboshwa lapho ngahamba naye umkhulu ubaba Mazibuko. Ithe mangihamba naye umkhulu langa la khona ngangizigcokele nje uyabona. Yena agcoke kahle uyabona. So wangithethisa wathi wagcoka iskipa. So wangithethisela lento hayi mkhulu anti ngikhapha wena. So kanti ke masiya lapha na ke eprison ke ngihlala celeni kwalama kukhona umisi so iprison order ngiqala ngihlala celeni kwakhe. Lo sisi lo iprison order abafundisi bahlala lapha. Ngathi cha mina ngiyena umfundisi mina. Nangu umfundisi bengikhapheni wathi abafundisi bahlala lapha. So lo sisi lo ayitshela ubaba Mazibuko. Ubaba Mazibuko wathi mbize eze la. Okay. Bangibize ke ngihambe ngiyohlala phambili ke mangiyohlala phambili nakhona ngihlala egcineni. Baqale bashumayela abafundisi. Ithe uMC wakhona ke kanti umkhulu ku program ungifakile. Inte umkhulu ungifakile ku program angangitshelanga ukuthi ungifake ku program. So ithe babangibiza incwadi engangishumayela ngayo incwadi yaka Joshua chapter 1. Iscripture ngangishumayela ngaso uJoshua chapter 1 iscripture ngangishumayela ngaso uJoshua chapter 1. Ithe mangishumayela ngicede ukushumayela ngabona kusindiswa iboshwa ngaleso sikhathi uNkulunkulu wangisebenzisa ngaleso sikhathi. Ithe khambeni kwesikhathi ke umkhulu alibela busy ezanami kanje eprison alibeleza nami kanje eprison nga-end up ke ngaba sengiseprison nga-end up sengishumayela khona eprison. Ithe mangichubeka ngishumayela eprison umkhulu wandlula emhlabeni. Ithe mase kandlulile umkhulu emhlabeni ngasala ke mina ke eprison ke. Ithe mangisala ke eprison ngilibele ngibhizi ngichubeka ke ngachubeka ngashumayela. Ngelenye ilanga kayenzeka ngithole imali engangibekelwe ubabami asaphila. So ithe mangithola leyo mali leyo ke ne antu yazi ukuthi mawuthola imali uba nabantu abaningi ebazokusondela nithi uba nabantu abaningi ebazosondeza la kuwe. So ngayithola imali le yakababami ke nakhona ithe yaphela ngayenzanga next
ngenxa yokuthi thola ukuthi kwesinye isikhathi abanye abazalwane bebeza bafika baboleke, abanye abazalwane ke bayongidroyisa emabhenki ke, abanye ke bangiroba ke. So ithe mase iphelile leyo mali leyo ke bahambela kude nami. Thola ukuthi ngaleso sikhathi angisakhoni nokubhadala irent la ngihlala khona. Ngazithola sengihamba sengihlala even nasestradeni ngaleso sikhathi. Ngazithola vele sengingasayini naseprison ukuyoshumayela. Ngazithola singasayini ukuyoshumayela eprison. So kunomunye umama olapha eprison bathi uMamzulu. Loyo mama loyo wangilandelela ukuthi ngibuye eprison ngizoshumayela. So bese ithi mase yangilandelela ke ngaya eprison ke ngiyoshumayela. Nakhona mase ngibuyele eprison bese ngumuntu ongasagezi, so umuntu ongcolile uyayibona. So wangithethisa for ukuthi uyayibona ngiza eprison angigezanga ngingcolile uyayibona. So ithe kuhambeni kwesikhathi ke ngazithola manje sengiyapick up ke empilweni yami ke sengiyazicoca ke. Ithe manje sengizicoca ke sengizibuyisela kuNkulunkulu ngachubeka ngashumayela khona eprison. Ithe mangichubeka ngishumayela eprison ngazithola ke nami ke Mr Dlamini sengenza amaphutha engingawayenza benginalento le bengiku wife hunting kahle ithi ngikhulume nje iqiniso. End up sengijola and ngapha ngiyashumayela eprison ngaleso sikhathi. Ithi mangilibele end up ngijola ngalibele ngihethewa amantombazana. Ithi malibele abangihetha amantombazana ngagcina manje sengenza izinto eziphuma eceleni. Sengiyahamba ngiyothenga ama-prostitute sengihamba ngilala namantombazana ngiloku ngisindisiwe. Ngiloku ngiyenza lokho okunqola lokho ngiloku ngisindisiwe. Sengiyenza lokho okuncola lokho manje and bese kunzima ukuthi ngihambe ngiyoshumayela eprison. Ngiyenza lokho okuncola okunjalo. So ithe mase ngidiscover ukuthi lento engiyenzayo ayikho right. Ithe mase ngibona ukuthi lento engiyenzayo ayikho right. I had ukuthi ngibuyele kuNkulunkulu ngiyorepenta. Ithe mangibuyela kuNkulunkulu ngiyorepenta ngicele uNkulunkulu ukuthi ngifuna anginike unkosikazi engizomshada ukuthi ngazosithola ngiyothenga ama-prostitute ukuze ngazosithola ngijola. Kaba nomunye usisi ngajola naye lo sisi loyo. Lo sisi lo nabantwana abayi2. Ithe mangilibele ngichubeka ngijola. Kunomunye umfundisi wami wase-Assemblies of God bathi ubaba umfundisi uDuzane. Lo mfundisi lona ithe mangimtshela ukuthi lo sisi lo ngifuna ukumshada lo nabantwana abayi2. Umfundisi azange afuna ukuyi-approve. Ithe angafuna ukuyi-approve wathi ngizomenzani intombazana inabantwana abayi2. So ngafila ngathi ujudgmental. Uyayibona. Kanti ithe mangilibele ngichubeka ngijola nalo sisi loyo. Kanti end up naye ngalimala ngakuye ke. Ithe mase ngilimele ngakuye ke sanga end up ngahlukana naye ke. Ithe mase ngihlukene naye ngaqhubeka futhi ke ngayothenga ama-prostitute. Ithe mangiqhubeka ngithenga ama-prostitute. Ithe mangilibele iyenzeka lento leyo. Mangiyothenga i-prostitute langa la khona. Leyo prostitute yangitshela igama elilodwa. Lathi angeke azalale nami. Ngoba mina angifani nabanye abantu. Angimazi naye akangazi. Because ngangize nalento engize ngayo kuleyo prostitute leyo. So yangitshela ukuthi angeke izingithengisele angifani nabanye abantu. So yakhuluma lawo mazwi lawo leyo prostitute leyo. From lapho azange sachubeka ngaphuma ngahamba. Ithe mangihamba ngazithola manje sengizinyanya.
ukuthi mina ngumntana kaNkuluNkulu ngiyenza amanyala anje. So I had ukuthi ngibuyele kuNkuluNkulu ngicolise ngirepente ngazisola yabona I had ukuthi ngibuyele kuNkuluNkulu ngikhale ngifune ubuso bukaNkuluNkulu. uNkulunkulu wangisiza ke ithe makangisiza ke uNkulunkulu ke ngachubeka ngabuyela ngashumayela eprison ithe mangichubeka ngashumayela eprison until namhlanje ngisachubeka ngiyashumayela eprison ithe mangichubeka kanjalo ukushumayela eprison ke alebele ngicela kuNkulunkulu ukuthi angisafuni ukuthenga ama prostitute angisafuni ukulingeka ngithenga ama prostitute ngifuna ukuchubeka ngishumayela izwi lakho ngingabi umzalwane oyimenemene kuwe. So ngabona uNkulunkulu wangisiza nalapho ke so ngachubeka ke ithe mangilebele ngichubeka ngishumayele eprison ke ngazichubekela nje ngaziphilela yami impilo. So ngabona ukuthi noNkulunkulu entweni eziningi ulibele uyachubeka uyangilekelela ulibele uyachubeka futhi uyangisiza. Ingakho namhlanje futhi ngimbonga mihla namalanga wonke. So akenzeki ukuthi ngingambongi ngihlezi ngimbonga ngaso sonke isikhathi. Iloko nje kuphela. Ngifuna ukubuza nalamfundisi wami ekuwathengeni kwakho like ubufila kanjani mawuqeda ukuyithenga prostitute usuyithengileke khona la uhamba uyohlambuluka khona and then uqhubeke nomsebenzi kaNkulunkulu wawenza kanjani? Eqinisweni ngangingasayi eprison mase ngiqala ukwathenga ama prostitute and ngangingasayi futhi even nasenkonzweni khona lapha neAssemblies of God ngangingasayi until le prostitute le mayingitshela ukuthi angeke ize ngithengisele angifani nabanye abantu kulapho ngastopa khona. Okay kona mangilibe ngichubeka ngiyenza ne ngangaboni even noNembeza ngangana ndaba noNembeza ngaleso sikhathi but ithe after loyo sisi lo ngangimthenga aqeda ukukhuluma la amagama wakhuluma kulapho ngastopa khona kulapho ngastopa. Ekuthengeni kwakho ama prostitute imali uyikhanda kanjani iple mali oyisebenzisayo ukuyothenga wona? Okay anithi ngiyibheka. Yes. So ngangihamba ngibamba ama piece job kulama bheki asemalokishini abanye abangicela ukuthi ngizobafundisa ukwenza izinkwa. So ngangigenerator kanjalo imali. Ngangigenerator kanjalo imali. Ngifuna ukuthola ke nalamfundisi wami isimo sakho ke njengamanje usaqhubeka ngiyakuzuyasho usalishumayela ivangeli ejele nesimo sakho nje sempilo njalo njalo konke kuhamba kanjani? Okay eprison ithe mase ngicala ukubuyela ka eprison sengiyoshumayela khona eprison libe ngicala ngibuyela khona again eprison nakhona futhi noNkulunkulu wa interfere thema ka interfere noNkulunkulu ke eprison bangenzela ipersonal number ukuthi ngibe njalo inyanga mayiphela kube nemali engiyitholayo. So wow indlela engiphila ngayo. Wow sembonga uNkulunkulu lapho mfundisi. Wow. So udila neprison eyi1 akusikuthi uhambela ahlukahlukene udila. So okusho ukuthi umfundiswa kule prison okuyona. Yo but yamasonto uyawahambela nawo kodwa ke yamasonto ngiyawahambela okay mangizocala ukubuyela kahle eprison I had ukuthi ngibuyele futhi Assemblies of God kuyo ubaba umfundisi uDuzane ithe mase ngibuyela ke wagcina sekangirelease ke wagcina sekangirelease ke sekurelease ke kahle ke wagcina sekangirelease kahle ke so ngachubeka ke even siyachubeka ukukhonza nalapha nejele.
So ejele like kuneyikhathi ezithile abakubiza ngazo noma nje uya ngekhathi zabo. During the week senza iBible study bese ngama Sunday it's a church service. Manje ngoba ngikuzumeni uphathe nendaba yokuthi ukufunda awukhona ukufunda. Ukubala uyakhona ukubala. Ukubala kanjani? Amanamba. Ukubala eqinisweni angikhoni. Awukhona ukubala. Yes, but khona lapha neprison lo mama lo bathu mamzulu uyena ongilekelelayo. Oh, okay. So lapha eBhayibhelini since wenza nama Bible study usaqhubeka ku iBhayibheli yakhona lona ukulifunda ukuthi okunye awukhona ukufunda noma mhlambe iBhayibheli ulifunda ngokufundelwa iBhayibheli angikhona ukulifunda. Ya angikhona ukulifunda angikhoni. Nanoma ngishumayela kuma TikTok akekho umuntu ongifundelayo. Ngoba anti kusinye isikhathi ngisuke mangihleli ngi1 ngiyazi meditate ngalo. So nomoya engcwele uyangitshela ukuthi likhuluma ngani. Bese ke mangicala ukuyoshumayela singiyoshumayela hayi ukuthi ngiyalivula ngilifunda no angilivuli ngilifunde. Just ngikhuluma lokho umoya engcwele akushoyo bese ke ama feedback ngithola ukuthi hey nambe ngifundile ikhuluma ngayo uqinisile. Thola ukuthi abaye bawafunda nithi ama scriptures. Yes. So thola ukuthi ngitshelwa yibona ukuthi hayi vele uqinisile ukuthi into enu ikhuluma kanjalo. So ngithola ifeedback ngithola ama feedback kanjalo. Ngifuna ukubuza la nobunzima ohlangabezana nabo since nje usaseyinsizwa awukhona ukufunda awukhona ukubala njalo njalo iziphi lezi zinto lobunzima unokuhlangabezana nazo kokunye uthola ukuthi mhlambe land ibidinga ukuthi ngikwazi ukufunda land ibidinga ukuthi ngikwazi ukubala njalo njalo uyahlangabezana nezime ezifanelana naleyo nto le and unqoba kanjani eqinisweni ngikhulume nje iqiniso ngona ngiyahlangabezana nobunzima obunjalo kepha yazi lento ifana nani ifana nomuntu mangikhuluma naye via WhatsApp ngiyamcela ngithi ngicela usende ivoice note ungabhali thola ukuthi abanye ke banokuthi babe stubborn ke uyabona so abanye bayithatha ngokuthi ngiyabaplutika kanti no ngisuke ngichazile indaba ukuthi ngicela ungabhali ngicela ukhulume ngevoice note because mawenza njalo usuku uyangisiza ukuthi ngikhona ukukuzwa ukuthi uthini so ngisuke ngisizakala kanjalo izinto ezifana nasebhenki kanjena ukukhipha imali njalo njalo zona izinto khona ukuzenza okay umuntu wangifundisa ukuthi ngiyodrowa imali khona enye friend yami igama lakhe uNathi akamakhabeni umfundisi okay so uyena wangifundisa ukuthi mangiyokhipha imali kumele ngenze njani uyena wayengilekelela kakhulu so umuntu uye ongakaze wangenzela even nobugebengu yeah so uyena wayengilekelela kakhulu uye wangifundisa ukuthi mangifika ebank ngenza so like uyangibonisa nje into eningi but okuningi sekangifundisile ukuthi ngenza njani kumuntu osesimweni esithi masifane nesakho mhlambe nje futhi nokubuyisela emuva kancane kule ndaba yama prostitute ngifuna nje ukuthola nje kancane ukuthi ufeel ukuthi yakuthinta kanjani empilweni yakho ke nasokholweni lakho indaba yokuthenga ama prostitute yakubuyisela kanjani futhi nasemuva ngokwempilo nje ngenzela ukuthi mhlambe sisize nalowa umuntu olapha ekhaya usibukelayo imeni zonke ahlangabezana nazo ebese ecabanga ukuthi ukuthenga iprostitute into nje elula walala nayo kuyifanela nje futhi kanti angazi ukuthi kunezinto eziningi ezenzakalayo
after khona. Okay, Mr Dlamini, okay ukuyolala nama prostitute kunento engayidiscover ukuthi it's a spiritual thing, into spiritual. That's why lithi izwi lenkosi, sex before marriage it's a sin. The reason why ngisho njalo kuno mawulala naloyo muntu loyo wesifazane niya exchangeana ngimimoya. Yeah. Umoya wakhe uza kuwe. Yeah. Umoya wakho uya kuye. So into yangenza ukuthi lento engiyenzayo ukuthi is very wrong. Ngishiswa yini lokuthi is very wrong. Thola ukuthi le prostitute le engilale nayo akalale nami kuphela. Thola ukuthi baningi akalala nabo. Yeah. Ngaphandle kwalezi kwezifo zengculaza angikhulumi phezulu kwalokho. Yeah. Ngikhulumela phezulu ngokunjani ukuthi samo abanye alala nabo. Abanye bahamba inyanga, abanye bahamba izangoma. Uyayibona? So ngeke ngazithola ngilala nentombazana eyi prostitute and leyo prostitute le isangoma. Yo. And ngiyithola so kanjani sengicedile ukulala nayo. Leyo intombazana le ithi mayingitshela yathi umama wakhe it's a queen yasemanzini. Mama wakhe uyothwasisayo. Oh. Yes. So ngabona lapho ukuthi this thing is very spiritual. So ngabona lapho ukuthi ukuthenga le prostitute is not good, is not right. Is akusinto uNkulunkulu beka ayifunayo, akusinto futhi uNkulunkulu ayifisayo. So kankosi ukuthi ngirepente ngibuyele kuNkulunkulu. Ithe after sengirepentile sengibuyele kuNkulunkulu, uNkulunkulu wachubeka wangisiza. Even namhlanje nje angisanayo inkanuko yabo futhi yama prostitute. Yo. uNkulunkulu siyambonga. Mfowethu siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo yakho. Ngiyayimagine ngiyayibuka indaba yama prostitute. Siyawathanda kakhulu, siyanithanda kakhulu. Ngiyazi ukuthi amanye wawo anaso nesikhathi sokuthi ahlala abuke nama podcast, amanye awo azingane zabazalwane, amanye awo bengabazalwane. So ngifuna ukunikeza le assurance bodade wethu lapho. We love you so much. We love you so much. And uNkulunkulu siyamkhola ukuthi la ngalinye uyonizuza ngevangeli ngothando lwakhe. So we love you so much. Ngiyakhumbula nje ukuthi khona nami ngahlangana nayo eWitbank enye. Ngangise Witbank ngahlangana nenye iprostitute. Inhliziyo yami yayibhlungu kakhulu ngoba ingane encane. Angithi bawuthi mawudlula nje bona babona icustom. Yebo. So ngiyadlula nje yebo. Inhliziyo yami yayibona ingane ngoba incane. Ngivele ngime. Ngivele ngime, ngikhumbula nje ukuthi ngime ngiphumele ngaphandle. Isondela ukusho ukuthi yona isho ukuthi icabanga ukuthi ngicustomer and isho ukuthi sengithengekile. Angisho njalo sengithengekile. Ngiphumele ngaphandle isondela. Mayisondela bese ke ngibuza igama layo ingiphendule. Ngibuza isibongo. Mina ke isibongo sibaluleke kakhulu kimi. Ngibuza isibongo. Isisho isibongo. Ishuthi anitsho ukuthi ngiyishela yabo. Ethe but asinasikhathi sina la indaba zomashelana. Wena uyavuma lento enginikeza yona noma uyivuma? Gcine ke ingitshelile isibongo. Onuthi ufind ukuthi isibongo sayo kwangeka kwaDlamini. Kwabhlungu kimi. Ngasho ngenhliziyo ngathi mina imagine esekuthiwa ke ngithengile. Ukusho ukuthi ngabe sengilale nosisi wami la. Kuyihlabe kakhulu ke le inhliziyo yami bese ngiyitshela ngithi uyazi ukuthi nami ngokwaDlamini. Kwangathi ke nomoya wawo usuyehla ke kancane ke mhlawumbe ukuthi kwasekuzwana igazi. Ngathi uyehla ke nomoya kancane. Hayibo serious. Mina ngokwaDlamini. Sisi wami ubekwa yini la?
angichazeke naye impilo njani izimo zempilo izimo ehlangabezana nazo ebese ngithi mina hayi yazi ukuthi uJesu uyakuthanda ngicela ukukunikeza leyo nto lesisi wami angikukhiphe emsebenzini wakho kodwa ngicela wazi ukuthi wona awumthokozisi kodwa phezulu kunjalo uJesu uyakuthanda ngingakhulumanga nezinto eziningi ngambona lo yasise ekhala inyembezi mayekhala inyembezi asondele kimi mayesondela kimi usondela uzongibamba and njobe ngibamba shuthi ufila lolo thando lukaBhuti angibambe ngimbambe sisihagane kanje inhliziyo yami nyezi ukuthi ishona phansi iyalimala strong yo ngivele ngikhipha imali yenye imali anganginayo ngimnikeze ngithi nansi swami ngizoorganize ngelinye ilanga cela ukuthi ngiphinde ngikuvakashela angazi ukuthi uhlalaphi kodwa ngiyacela ukuthi ukungiphi isikhathi nje ngifuna ukukunikeza uthando lukaBhuti mhlawumbe ngabe nawo uBhuti I don't know kodwa ngicela ukukunikeza uthando lukaBhuti okholwayo hlukane kanjalo wanginikeza inamba yakhe okubhlungu ukuthi inamba yakhe ngangiyiseve efonini ifoni engangiyiseva kuyona lo namba leyo ifoni mhla ngihijackwa ngayiluza kanjalo inamba yalo sisi kuzobe manje angimazi ukuthi ukuphi but ngiyakhumbula kwakuseWitbank ngalahlekelwa ile phone mhla ngibanjwa kanti izohamba nayo inamba yakhe ngayiluza kanjalo ngingakamfoneli nokumfonela ngayiluza kanjalo inamba yakhe I so wish ngathi ngabe uyibona le podcast le episode dadewethu I love you I so wish one day ukubona mhlambe ngenzeka ukuthi mhlambe kwamina ungiboni you see ngoba baningi abantu mhlambe ohlangana nabo abantu besilisa mhlambe ungangangibona kodwa I so wish one day ukubonana nawe yo kunzima la ngaphandle mfundisi wami so bengithi nje ngiveze nalo so uma ukhuluma ngalento iyangithinta kakhulu because izimo abodadewethu ababhekana nazo la ngaphandle abanye babo bafila ama rejection emakhaya gcina umuntu aphumile athi uye egoli mayifika egoli as a result ukuthi abanye babo ngithola isimanga ukuthi njobe edayisa akayidayiseli yena unomuntu amdayiselayo ongaphansi kwakhe okuyena umuntu oyiboss yakhe njalo njalo zonke lezi zinto but nje mfundisi wami siyabonga ukuthi ufike ushare lobufakazi bakho obungaka ube nesibindi sokukhuluma ngalezi zinto izinto ezenzakalayo lezi and ngiyafisa ukuthi before sivale ke sithandaze mfundisi wami simnxusa uNkulunkulu ngoba kunanomuntu osibukayo sesimeni and ucabanga ukuthi ioption eright the last option manje yasale nayo ukuthi hamba yodayisa ngomzimba and ucabanga ukuthi yona option eright engamsiza kanti sokuyingozi khona lokho ngiyafisa ukuthi singavala ngomthandazo ongasiza abantu emakhaya babuyisele ithemba mfundisi wami maybe amazwi akho ongawasho man of God sengikhulume kakhulu ukuthi isuke yangithinta kakhulu le ndaba isuke yangizwisa ubhlungu because sengeke ngahlangabezana naye into ethi mayifane na kanjalo yeah okay amazwi wami Mr Shabangu Mr Dlamini madosi ukhumbula uShabanga ize kwata to me mntaka Shabangu lapho the man is doing a great job as mhlawumbe nimcheck sorry nimchecking labana the man is doing a very great job naye umunye is my colleague kuona lo msebenzi ukuphusha ivangeli ngalolu hlobo Mr Shabangu kwata to media if you find time
please do visit him lapha nothi nje kwada to media senza umsebenzi othi mawufane uyafana nje kakhulu futhi nje hayi kunokuthi mawufane uyafana kakhulu. We are advancing the kingdom of God. Nimvakasheleni bazolwane bami. Amen. Mr Dlamini amagama engathanda okakhuluma futhi ane ukuthi uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Yes. And uthando lukaNkulunkulu akekho umuntu ongasihlukanisa nalo. And uthi Paul uthi itsila noma ukuhlupheka noma ukuzingelwa noma kenzakalani nje kepha ayikho into engahlukanisa ngothando lukaNkulunkulu. And ngizothi kulabo sisi laba abanye baba ama prostitute amagama engathanda ukwasho ukuthi uNkulunkulu uyabathanda, uNkulunkulu makhona ukutshintsha yami impilo nezaba impilo uNkulunkulu angazichange. Hey Nkosi yami. uNkulunkulu makhona ukuyenza umehluko empilweni yami nezabo impilo uNkulunkulu angakwenza umehluko. Because lizwi lenkosi lithi uNkulunkulu luthando. Kwabona if yabona Mr Dlamini uNkulunkulu usithanda noma sonile. Usithanda noma sibabi. Hey Nkosi yami. Usithanda noma sibabi uNkulunkulu. That's why mawufunda encwadini kaMprofeti uIsaiah chapter 1 ithi uzani sithethe indaba kusho uJehova. Uthi noma izono zenu zingaba bovu kangakanani kepha yena uthembekile uzozisula. Eish. So amazwi bengathanda ukwasho futhi kubabukele emakhaya bonke nabazalwane if wazi kahle ukuthi khona izinto ozenzayo maybe ezingakuphathi kahle kwawena. Woza kuJesu uloku unjalo. Yena uJesu uzozisula izono zakho. Hey Nkosi yami. Uma uya kuye uzivuma urepenta uzithoba uya ukhala kuye yena uthembekile uzozisula izono. Bonga amazwi bengathanda ukwakhuluma futhi lawo. Eish. Mfundisi wami siyabonga manje siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Kakhulu siyambonga uNkulunkulu asiphezi ngempilo yakho. Cishe wafela ehlane. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi uyilandile impilo yakho. Namhlanje uyazi ukuthi uNkulunkulu uyakufaka entweni kanti uqinisa abanye ngawe. Akufaka esimene esithile kanti ukunikeza umlayezo. Ngiyakhumbula ukuthi ngake ngathi ngelinye ilanga abanye abantu uNkulunkulu ubenzela umusa ekuthenini ukuthi before bayoshumayela bayawuthandazela umlayezo uNkulunkulu athulule imessage bahambe beyoshumayela bese kuba khona abanye abantu inkosi ebafake imeni mayibafake imeni bese uma sebephumile kulozo zimo uNkulunkulu bese abapha umlayezo abazogijima nawo bewushumayela ebantwini bawushumayela ezizweni umlayezo wabo. So ngamanye amagama imlayezo siyithola enkosini siyithola ngendlela engafani njengoba ngisho ukuthi abanye inkosi iyabawuthandazela umlayezo ithulule inkosi abanye inkosi ibafake intweni ezithile masibafakile intweni ezithile ebese bephuma nemlayezo abayoyishumayeza abantu njengaye nje basinaye umfowethu la namhlanje izinto adlule kuzona manje mase yishumayele sezizwakala ziyipractical akusesiyithiyori ngoba ukhuluma ngento ayazi into adlule kuyona egameni lika Jesu ukhuluma ngento ahlangabezane nayo. So yabona ukuthi mayiseyikhuluma lento useyikhuluma from experience because uyabazi ubuhlungu noma consequences wakhona bazo zonke lezi zinto. So indlalela thina kusizakala nomuntu ongakangeni kuyona ukuze angabe sangena. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu umfundisi wami egameni lika Jesu. Ngizothanda ukuthi sithandaze nje busushilo namazwi akho ovala ngawo ke sithandaze man of God uNkulunkulu ke siyamkholwa kakhulu nje busubuya la kule platform yethu siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi umlayezo wakho uzo advance even more egameni lika Jesu Kristu. Siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu umfundisi wami nabazalwane nje bazokuxhuma bazokuthinta be interact nawe
ngeindlela nje ezihlukahlukene. But before sivala mfundisi wami, ngiyathanda ukuthi nje ke sithandaze, ke sibonge uNkulunkulu nangempilo yakho, ke sibonge uNkulunkulu nangempilo yalo yamzalwane lapha ekhaya, naye into enadlule kuzona, kanti inkosi iyamqinisa, imqinisele ikusasa. Mayingamqinisela ikusasa, imqinisela ekutheni ayoqinisa nabanye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyadlula ke imeni, kodwa uNkulunkulu yasimisa, sime kuthiwa kuyaphela ngathi kungapheli, kuyaphela ngathi kungapheli. Baba nje kuyaphela kungapheli egameni lika Jesu Kristu. I'm reminded by incwadi laphana uMoses efica isihlahla sivutha, siyavutha isihlahla kodwa sipheli, siyavutha isihlahla kodwa sipheli. Nathi izimo ziyashisa left and right kodwa sipheli. Baze bama asipheli awusoze, ziyashaya inhlupheko left and right kodwa sipheli. Kuneyinsuku silala singadlile ngazo kodwa sipheli, lokhu simile njalo. uNkulunkulu esimkhonza njalo, uNkulunkulu esimkhonzayo esemazulwini uyabuka zonke izimo ezidlula kuzona. uNkulunkulu asiqinise, asiphe ithemba elisha egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, egameni lika Jesu. Asithandazeni bazalwane, pray along with us egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu siyamkholwa, ukunamandla. Baba wena ungcwele Nkosi nasekuseni, siyabonga Baba wethu onamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho, Baba sibonga Baba isandla sakho esinamandla. Sibonga Baba ukuthi wena uNkulunkulu, you are still the same God, you are still a God ezimpilo zethu. Baba, is no one like you Nkosi. Ubani ungafaniswa nawe Baba, ubani ungalinganiswa nawe Baba. Ungcwele uNkulunkulu wethu namandla. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho, Baba sibonga Baba isandla sakho esinamandla. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho okunamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wena ungcwele uNkulunkulu wethu namandla, ungcwele Thixo wethu namandla, ungcwele Baba wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba ekuseni ufanele ukudunyiswa, emini ufanele ukudunyiswa, entambama ufanele ukudunyiswa, ebusuku ufanele ukudunyiswa. Baba ufanelwe Baba ukudunyiswa. Baba thatha nansi incebo Nkosi, incebo Baba yendumiso. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu namandla. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho, Baba sibonga Baba isandla sakho esinamandla. Baba sibonga Baba ubungcwele bakho okunamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho, Baba sibonga Baba isandla sakho esinamandla. Baba wena unguNkulunkulu Nkosi, Baba wena ungcwele uNkulunkulu wethu namandla. Baba wena ungcwele Thixo wethu namandla. Baba wena unguNkulunkulu, uNkulunkulu wethu namandla. Baba ubani ungafaniswa nawe, Baba ubani ungalinganiswa nawe. Baba sithi phakama Nkosi nasekuseni, sithi phakama uNkulunkulu wethu namandla, sithi phakama Baba wethu namandla, sithi ungcwele uNkulunkulu wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho, Baba sibonga Baba amandla akho, Baba sibonga Baba ubungcwele bakho. Baba siyakubonga ukuthi wena ungcwele, Baba siyakubonga ukuthi wena unguNkulunkulu. Baba sibonga Baba ukuthi wena uyasithanda noma siphambukile. Sibonga Baba ukuthi uyasithanda noma siwonile. Baba sibonga Baba isandla sakhe sinamandla. Baba sibonga Baba ubukhulu bakho kunamandla. Baba ziveze Nkosi nasekuseni, ziveze Nkosi kumfowethu osejele, ziveze kudado wethu othengisa ngomzimba, ziveze kumfowethu obhema inyawupe, ziveze mfowethu ozinikele kuma drugs, ziveze kuwo wonke umuntu ohlangabezane nezimo emakhaya, ngoba wena unguNkulunkulu othanda wonke umuntu. Itsira singcolile, itsira sigezile, kepha usithanda silokhu sinjalo Nkosi. Baba ubani ungafaniswa nawe. Yes Lord.
Baba, ubani ungalinganiswa nawe? Yes, Lord. Baba, sibonga ubukhulu bakho. Baba, sibonga amandla akho. Sibonga Baba ubungcwele bakho. Sibonga Baba isandla sakho esinamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, mawukhona ukutshintsha impilo yami nomunye umuntu Baba obheminyapho ngayitshintsha impilo yakhe. Mawukhona ukutshintsha impilo yami nomuntu othengisa umzimba uyakhona ukuyitshintsha impilo yakhe. Igama likaJesu. Ngoba wena awuhlulwa ilitho, ayuhlulwa ulutho Nkosi. likaJesu. Ayikho into ekuhlulayo the name ngoba wena unguNkulunkulu othembakele. UnguNkulunkulu ongcwele. Siyabonga nkulunkulu ngothando olungaka osinikeza lona. Thank you, Jesus. Siyabonga Nkosi ngomusa osinikeza wona ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Asimbonge uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngalomsebenzi awenzayo umangalisa kangaka. uNkulunkulu siyambonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane for always taking your time ukuthi nibe nathi kule ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh, moyingcwele. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Before sivale nje reminder bazalwane bami, 25 October eDlamini Multipurpose Hall sizobe sinobaba uBishop Pierre Chiliza all the way from KZN. Sibe nobaba uBishop N.E. Buthelezi all the way from Pietermaritzburg KZN. Sibe nobaba umfundisi uXaba all the way from Newcastle. It's gonna be a day of power. We'll be there, Bazalobam, under the theme that says, God of our forefathers. Give me that old-time religion. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mfundisi wami, kwabathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? Okay, inamba yami yi-072 Yes. 27 611 57. Ayiphinde mfundisi wami. I-072 Yes. 27 611 57. Yes. Siyabonga. Enye into bengithanda ukuyicela, Yes. ngine channel ebayibiza idlala lapha na ku YouTube kakhulu. Okay. Angazi ukuthi ngeke ngakuthumelela nelink yakhona. Ungayisho nani igama layo na ilink uzongithumelela. Imutlatsi wheat baking. Okay, yenzani? Lapho ngenza amakhekhe emishado noma birthday. Oh, usayiphusha vele business. Yeah. Okay. Like let's say mangabe kunomuntu ongicela ikhekhe lomshado le birthday or abanye bangicela izinkwa nyaya kuyobafundisa bese ngithatha ivideo bese ngiuploada ku YouTube. Bazokuthinta mfundisi wami. Ngiyabaza abazulu bami lapha. Ngiyabazi. Oh. And umfowethu ucelile bazalwane bami ukuthi manifisa ukuxhumana naye ni sende nje ama voice note ngoba une challenge ekufundeni. So manifuna ukuxhumana naye just nje ukuthi usende voice note okanye umfonele. Angilo number lena iyafoneleka. Yes. Okanye nimfonele. So it's a voice note okanye a phone call. Asingenze ama text asingasendi okubhaliwe ngoba uzoba nenkinga yokuphendula. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ke bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh, kodwa uthando lweni indlela olumangaza ngayo. I cannot wait ukunibona lapha mhla ka 25 October siyobe silaphana eDlamini Multipurpose Hall eSoweto. For the first time inviting this great man of God, ubaba uBishop Pierre Chiliza. The other generals sekingathi ukuba inviter kanengenyana kodwa kungokuqala nqa ukumema this great man uBishop Pierre Chiliza. Oh, what a man. What a man. Bazalwane bami, come expecting a great move of God. We shall see God
will pray. uNkulunkulu siyamkholwa uzokwenza imangaliso kuleya ndawo egameni lika Jesu Kristu. You know, that man moya kwakhe uhlezi umfice ethandazela abantu egameni lika Jesu Kristu. Every day he prays for people. Every day uhlezi kunabantu egcekeni laphana ekhaya kwaleya ndoda. uNkulunkulu kusenzelela umusa ukuthi izobe inathi la eJohannesburg, eSoweto. Oh, thinteni bazali bami, kunabazalwane abasifacilitate lama transport bozobe usuka eMpumalanga, ukhona udadewethu usisi uFezile, ukhona uzobe esisiza kwi transport mawuthi usuka ko Witbank, Middelburg, you know, zonke lezi indawo lezi kanjalo. Ngiyacela nithinte nansi number 071 804 2641 071 804 2641. Mawusuka around Pretoria ke nyazi Pretoria inkulu kakhulu kuno nasenkhohle malokishi yasePretoria, Mamelodi, you know, Soshanguve, Atteridgeville, njalo, even going down usuphume ePretoria udlulu ubheke ezantsi ko Centurion, Midrand, njalo. Ngiyacela nithinte nansi number nangumzana wethu esibe sinaye futhi osisiza nge-transport around Pretoria. 081 ngibone kahle le number le 081 797 1113 081 797 1113. Usisi uHana uyena kusisiza nge-transport around Tshwane, and mhlambe nangokuthembisa ngoba it's on the way. So ngiyacela bazalwane ukuthi nithinte lezi number lezi, ibona bazalwane abasizayo ke. Ngiyazi ukuthi bakhona nabanye basoke kwezinye indawo ehlukahlukene, ngangithinda nje sikwazi ukuthi sihlanganisele i-transport yakho 0788 417 844 0788 417 844. uNkulunkulu ke sizomkholwa, siyamkholwa bazalwane bami, sizombona enza izimangaliso nakuleya ndawo. Sisemthandazweni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, inkosi mayingcine inibusise egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh, siyabonga.